Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi guys. Yazi indaba kaSibindi Mpumelelo ngiyazi. Ngiyaqalaza lapha ku social media angazi uma seniqamba manga yini. Kuthiwa usephinde wathola nowakamangwabi. Ngiyanilaya. We guys, niyenzelani lento e-wrong? I-video lalela noma 2 minutes ukuze ungahlebi amanga yabo, ngoba manje nizokwenza sengathi mina nginihlebisa amanga. Uma Khumalo lo oshuthe noMpumelelo bebeshutha into ye-podcast, waseyasho ukuthi uMakhumalo ke ukusondelana suthi kwabo ke eduzane uhlangene nento bebeyixoxa ehlangene nomsebenzi lapha e-comment section, ngoba iningi leni nenza njengoba nenza kwamanye amavidiyo ami. Anaze nalalela ukuthi umuntu uthini kwi-video, anaze nafunda futhi kwi-caption. Uyasho-ke laphayana banisuke nadidwa ile sound yakhe yokuthi sengisuke ngashada anganimema ngifake leyo sound-ke, kodwa mase ufunda into ayibhalile uyasho ukuthi uThobeka Khumalo Emgedeni podcast, ukusho ukuthi yilapha ade khona wahlangana nalo sisi-ke wakaMakhumalo. Lapha e-comment section senihamba nayo-ke ingane, hayi nigudla nayo nithi kanti le ngane injani ngempela. Kodwa yasichazele, niyakhumbula kuMembeso ubaba uMseleku wakhuluma noLwandle noSibindi, wathi ngesimo sokuthi uMakhumalo ube unkosikazi oqotho eMzumbe kaMseleku, bona bayomsiza ngokuthi bengaqedi ubuhlobo phakathi kaMseleku noKhumalo. Into abayoyenza-ke mase begana shuthi bayo-eda ngowakaKhumalo. Niyabona ukuthi bayaphoqa ukuthi bethathe isithembu, kodwa ubaba wabo uyabuya enze sengathi akabaphoqi. Washo njalo kuMseleku, wathi ubanika lowo myalezo ukuthi njengoba uMakhumalo emenzela iqiniso eMzumbe, waba unkosikazi o-right, waba unkosikazi oyikhwalithi, nabo ngenxa yokuthi akafisi ukuthi buphele ubuhlobo kuMseleku noKhumalo isibongo, bona-ke mase sebeyothatha unkosikazi wakaKhumalo. Mina-ke onolwazi olushodayo ngathi hawu, uMakhumalo uma wabo, kodwa ngithe sengiyilalela ngiphindaphinda ngifunda nama-comment, bayisho-ke lapha comment section, bayisho ukuthi-ke phela akunankinga because of 1 2 3. Mase kwenzeka-ke lo wasewulisi esevuka noKhumalo intokazi uyobelandele imiyalelo kababa wakhe. Khona siyobabaza ngesihlalo esingababaza, ngifuna phela siqamba amanga siyobabaza ngoba nowakaCele sibabazile, sisalindele nokuthi uMaCele uthini. Sengizwile ukuthi nithi alikho iphutha, akunankinga futhi, kodwa-ke siyathanda ukuzwa ukuthi uMaCele uzothini. Lona-ke wakaMangwabe-ke yimi-ke niyaniphuphela, akekho, kodwa lona asisamthembi. Hawu, asisamthembi ngoba nangese evele waqala ngowakaCele, nakhona kuqala usasho yena akakakhiphi lutho iy'nkomo. Ningaze nithi mhlampe sengimfaka ngenkani beno-first wife, ngoba uthe yena umfana uma esekhipha iy'nkomo eseziyodicide ukuthi umamkhulu uvelaphi or uphumaphi, isiphi isibongo. Lena-ke amaKhumalo intombazane usisi olaphaya Emgedeni podcast, azokhuluma nobani, noSibindi, noma bebenza i-interview nabo, noma babehlanganiswe umcimbi othile ngendlela efanayo. Wasikhombisa ngesikhathi ezoba noGogo Sikhotheni. Mina-ke seninamathela ukuthi uMakhumalo omunye, anisalaleli, senenza ngathi-ke hayi hlebani phela nibuye nganeno, hlebani nilalele. Kodwa-ke kukhona ngeke sithuke ngoba ukushilo uMseleku kabili kuLwandle nakuSibindi ukuthi mase begana bemfake wakaKhumalo. Namuzwa-ke nani guys, wakusho before Membeso, waphinde futhi wakugcizelela kuMembeso ekhuluma sekukhona abantu, sekhuluma sekugcwele, waze kwathi uMakhumalo
umchazelele umselegu le ndaba wayizwa, uyayazi ngesayidi lakhe ukuthi thina-ke siyibuka ku-T_V asiyizwa njengabo. Sengicela ukuvala-ke lokhu kuhleba kwami ingaze kwande, ngivele ngiphithizele. Mase niyaxola igazi no-understand Nkosi yami, isikhathi esiphila kuso ubuphithiphithi. Hawu, indaba engaka. Kunento etholakalile ukuthi khona ilona izangoma ney'nyanya ey'qamba amanga abakhuluma iphutha behambe beyothatha iy'thombe zabanye benze ngabo ubufakazi, benze ngathi kusebenze bona. Qaphelani we-guys, niyothenga into eningazazi niyifake endlini ube inkinga yomuntu. Kodwa nami yazi ngilobu ngisola ukuthi mhlambe ngike ngakhuluma ngey'nyanga ngayeka, angisayitholi kahle loku kuhleka kwami. He, kodwa qaphelani, bathathe iy'thombe zabanye beyifake njengobufakazi, bebhala ukuthi ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga gogo, umsebenzi wakho, kanti mantshontshe iy'thombe lapha ku-inthanethi. Imhlolo esibhekene nayo, bakithi we-guys, ngiyazi ukuthi into eniholele laphayana kusuke kuyinkinga, kodwa-ke hhayi, kuthiwa ezangempela iy'nyanga zona aziphosti bufakazi ngoba zingena lapha endaweni yabo becela ukuthi sicela nilethe esizobasiza. Abenza into abayaziyo ukuthi benzani, kuthiwa benze njalo. Laba abafuna thina ngoba bethi sithanda izinto kakhulu, sifuna e-wallet, kwase kwacima sifuna ukufakelwa imali esheshayo, naba ku-social media. Emva kwalokho sekuvela igaxa ngabo. Abanye bathi badliseni, kodwa bona abadlisanga ngophathina babo ngoba kunjalo. Ngitsheleke. Kuthiwa laba abenza into le ejulile abayazi ukuthi ijulile bangena khona laphaya endaweni yabo yokusebenza becela ukuthi sicela beze-ke, kufanele ukuthi sibasize. Umuntu uyofuna athole, afuna athole la azofika athole khona usizo. Le nto engasebenzi iphanye kwayonke indawo ku-social media ngoba kuzama imali. Njengoba nami ningithola nje lapho nithi kwakuyintombazane enjani le, ngizama amasentana afika nale platform. Kodwa-ke ngiyazama ukuhlonipha guys. Hawu, ningangenza umuntu omubi sengathi ngihleba kabi, ngisho izinto ey'rongi. Ngiyabonga-ke isikhathi senu, bye.